Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe ku-channel kaMuphasoningi sibonga nje ithuba elinqazivele ukukhuluma nawe. uNkulunkulu yokulonda, uNkulunkulu yokubusisa. Dabo lamaphupho njengenjalo. Sibonga kubantu abalandela i-channel, abantu abasubscribe, kakhulukazi labo abangamalungu e-channel. U9 wabo bawufaka njalo ngenyanga uNkulunkulu abalonde abobusise. Nalabo abanye ke ababili abathatha banako ukuthi befake ku-account. Nalabo uNkulunkulu engathi ngabahambele bavakashele bengasweli lutho empilweni yabo. Sibheka la udaba lika Brian, mina igama kuPhasoningi. Brian Luthuli. Uthi ke sawubona Phasoningi, ngiphupheke la kumele u-onions. Sewuhlumile kuchazani, ngiyabonga. Nake singakusho ku-onion. U-onion ufanele kube uphawu luhle kakhulu uma ubona. Ngezizathu zokuthi siwufaka sinonge ngawo ukudla kube mnandi ukudla. Onion bayawusebenzisa abantu abasuke begula, ikakhulukazi mhlawumbe emzimbeni bengazizwa kahle, bayawusebenzisa abanye bewuphuze, abanye bawusebenzisa ukuthoba ngawo nje bewubilise bese bethoba begeze ngawo umzimba wonke bezizwe kahle, yabona. So ukuphupha onion kufanele kubeka izinto ezinhle. Naku ke singakusho number 1, uma uphupha u-anyanisi kuwuphawu sithathe ngoluhle kakhulu uma ukudla olusho inhlanhla nesibusiso, kodwa sizofika nezivivinyo eziningi ngaso sonke isikhathi. Kusho ukuthi kukhona ukuhloswe kuza kodwa kuzobe kuhambisana nazo ezinye izivivinyo engxenyeni yayo lento leyo. Number 2, uma uphupha futhi anyanisi kuwuphawu oluhle kakhulu uma umila noma umilile, lusho inhlanhla nempilo enhle futhi ende. 3, uma uphupha futhi anyanisi kuwuphawu sithathe ngoluhle uma ugcwele ingadi, lungasho inhlala kahle nanokuthi ke usuku uzokwazi ukuthola inzuzo yemali noma indlela yokuziphilisa, noma ke usuku uzolulama uma ukuthi umuntu osuke ebanjwe umkhuhlane noma ebanjwe ukugula, impilo yakhe izokwazi ukuthi ibe ngcono ululame. Kanti number 4 futhi uma uphupha la anyanisi kuwuphawu sithathe njengoluhle kakhulu uma unephunga, ngoba lokho sekukwexwayisa ukuthi kumele uqaphele ngoba ke kungenzeka kunozungu olukhona noma kunenkinga enkulu ezizofika, uyaqasheliswa, yabona. Bese kuthi la uma futhi o-anyanisi kuwuphawu luhleke uma uyisigaqa noma uyizigaqa mbona igaqa zawo. Lokho kusho ukuthi usuke uzothola umvuzo omuhle kakhulu ngemizamo yakho yesikhathi esendlule. Ngenzeka uke wasebenza kanzima esikhathini esendlule, sokuzothola kumvuzo wakho waloko kusebenza, uzothola inzuzo lokho kusebenza, uzothola umhlubulo lokho kusebenza njengamanje, wabona. Asivale ngakho ukuthi number 6, uma uphupha futhi anyanisi kuwuphawu sithathe ngoluhle kakhulu uma unjani emini uphawu lubi mawubolile, ngoba ke lokho sekusho ini ibhadi nokuthi usukuzophoxeka okanye udumazeke ngenxa yokufekela kwemiklamo noma ukulahlekelwa noma ukushabalala kwenhlanhla. Futhi ngeze kube khona ukufekela kwemiklamo yakho yalezi zinto esukuzenza, noma uzolahlekelwa ukuthile okubalekile, noma ke inhlanhla yakho izothi ukubonakala ukuthi ngathi iyashabalala, bese ke ukulethela ukudumazeka lokho empilweni yakho. Saba kakhulu besibheka la udaba lomklamo le-anyanisi kulona ke channel yakho engunqa phambili la sibheka khona udaba lamaphupho kwi-Netflix. Yebo ke baPhasoningi silandeleke insuku zonke kulona ke channel, subscribe, like, become a member kakhulu, noma ke nikela kule channel ngoba iyakusiza futhi nawe uyafuna ukusizakala, uyafuna futhi kuba ne-access kithini ukuthi ukwazi ukuthi sikhulume nawe. So make sure ukuthi you make it a habit ukunikela. Siyabonga. Siweni phansi mama